Nina bakambombo shomyamanazi indaba ze1KZNTV ifundela uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazi indaba yokuzona ihamba phambili namuhla. Ubophe isifoxiyo wezezimali kwelikaMthaniya kugqama ungaxhumani kuhulumeni nowesilo kanti libambezelekile icala lomholi weANC. Sanemukeleni nabendloveni amandla kwiindaba zethu ze1KZNTV. Incishisiwe imali yabela iminyango kaHulumeni wesifundazwe saKwaZulu-Natal. Lokhu kumenyezelwe ungqongqoshe wezezimali kusona lesi sifundazwe uPeggy Nkonyeni ngesikhathi kethula isabelo mali sonyaka u2024 kuya ku2025 eShamthetho eMgungundlovu. Ungqongqoshe uNkonyeni uthi bekungelula ukunciphisa izimali zeminyango kepha ke bekuphoqa. Uphinde waveza nokuthi ukulungiswa kwemigwaqo engothela waye ku-N2 no-N3 kudala amathuba omsebenzi ke amaningi. Siyonke imali ke yabiwe ibalelwa ngaphezulu kwa150 billion wamarandi. Ungqongqoshe wezezimali kwisifundazwe kaZulu-Natal uPeggy Nkonyeni wethule isabelo mali sonyaka wa2024 kuya ku2025 wahulumeni wesifundazwe kaZulu-Natal. Okugqame kakhulu kwisabelo mali salonyaka ukwehliswa kwemali efakelwe iminyango yahulumeni kanti kokunye akubalulile uNkonyeni ukulungisa komgaqo ke ongithela wayeko N2 kanye no-N3 akuvezile ukuthi ke kudale inqwaba yamathuba emisebenzi kulesifundazwe kwaZulu-Natal. In this regard, we have cut back spending by 132.5 million rands, 103.5 million rands and 105.4 million rands over the MTF period in order to fund the increase in the contingency reserve. Uma sibuka ukuthi kufanele kwenziwe kanjani ukunciphisa isabelo mali kulonyaka bekufanele sijule ngoba sesibe neminyaka eminingi yokunciphisa wesabelo zimali ngakho ke akukho lula ukukwenza kulonyaka wezimali ka2024 2025 ikakhulukazi ngoba isabelo mali sesifundazwe asikho esimene sihle kodwa ke bengekho singakwenza ingakho kumele sikwenze kuze kube isimo somnotho siyashintsha. Honorable members, the construction activities taking place on the N2 and N3 have also contributed to numerous job opportunities in the province. It is partly through these and other government initiatives that KZN has reported a continuous increase in employment over 8 consecutive quarters since the beginning of 2022. Into the final quarter of December 2023, adding a cumulative number of some 375,000 persons employed. Usihlalo weANC kwaZulu-Natal uSiboniso Duma usinqumile isabelo mali sonyaka u2024 kuya ku2025. Usuku olukhulu kakhulu ungqongqoshe uNkonyeni asibekele lona ke namhlanje nasiyajabula kakhulu ukuthi iyakhuluma nezinhliziyo zabantu iyakhuluma kakhulu nabantu abahlwempu 150 billion obekiwe namhlanje uzozama ukuzenza izimo sijabulile ke nakhona ukuthi uma kiwe emaholweni ngeke sikwazi ba compromise abaka health abaka education abaka DSD okwenza ukuthi ke isifundazwe sikwazi ukuqhubeka stabilize siyajabula nakhona zikhona nezinhlelo ezintsha ezizokwenzeka ze infrastructure okuzokwenza ukuthi abantu bakithi baqhubeke bajabule kodwa kubalekile ukuthi zikhona ke ihibe esekhona ukuthi ehlile ibudget ezokwenza ukuthi kwakhiwe ama-clinics amaningi ehlile ibudget ezokwenza ukwakhiwa kwezikole so zonke lezo zinto zenza ukuthi sazi ukuthi umsebenzi noma uzokwenziwa not ngepace lesobe siyifuna kodwa ke kuyasijabulisa ukuthi still izimali nje eziphethe kahle ngayo isekhona imali ezobe ikhona kuma reserves ethu i-contingency budget lokho kwenza ukuthi isifundazwe sethu sihlale sithenjwa uyabona nje kwezinye indawo sebekwi junk status kodwa isifundazwe saKwaZulu-Natal isimo sakhona sezimali sisaphatheke kahle. Amaqembu aphikisayo kwaZulu-Natal asigxekile isabelo mali agxeka nokwehliswa kwemali efakelwe eminyango yahulumeni. Both the Premier and the MEC of Finance highlighted some of the challenges in our province. That's poverty, inequality and job creation. And in fact, if you look at this budget, all this budget is about, in fact, 85% of this budget is about compensation of employees, with very little left to address the other challenges that we have. In fact, what's really disturbing is that during this particular financial year, they've had to move money out of conditional grant funds, which is there to develop our province, and they've actually shifted it into compensation of employees. This is a sad budget, because if you look at the budget, we're growing at 0.7% according to the MEC for Finance. If you consider that with the fact that there is cuts on the budget on several
points: fiscal consolidation, salaries, equitable share, and many more. If you take those cuts, that we get less from national, our inability ourselves to grow the economy. You compare the fact that we have a population growth of 1.9% per year, it shows a disaster. Esindabeni ze-1KZNTV, Ayanda Dube, Mseshamthetho, Mgungundlovu. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamasi uthi kuba khona kwengwijekhwebu kuhlehla umcimbi wesikhumbuzo sesilo uDinuzulu ikhombisa ngokusobala ukuthi kusazoba neyinkinga phakathi kwehhovisi likaNdunankulu wesifundazwe kanjalo nelikaNdunankulu kaZulu. Ekhuluma neziko leindaba le-1KZNTV uDokotela uShamasi uthi lokhu kuhlela kwalomcimbi okuhambisana nenhleso yezepolitiki enhloso yokuphazamisa umcimbi we-IFP wokwethula kwasomqulu ezethembisa eMoses Mabhida eThekwini kulempela sonto. Ingwijikhwebi ngokuhlehla komcimbi wesikhumbuzo sesilo uDinuzulu sasosuthu kukhombise ngokusobala ukuthi akukho ukuxhumana phakathi kwehhovisi likaNdunankulu wesifundazwe kwaZulu-Natal kanjalo nelikaNdunankulu kaZulu. Lo mcimbi bekuhlelwe ukuba ube mhla zi-10 kuMashi kwaCeza. Ihhovisi likaNdunankulu kaZulu likhipha istatement eliveza ukuthi isilo angeke sibe ingxenye lomcimbi kanye nethimba laseNdlunkulu. Umhlaziyi wezepolitiki nophinda abe usomlando uDokotela uZakhele Shamasi uthi lokho kukhombisa ngokusobala ukuthi kusazoba nezinkinga. Kanti uphinde waveza ukuthi yisilo kuphela okumele sigunyaze usuku. Caca ukuthi kuqala kuyisiqalo seyinkinga ezoba khona ngokuhamba kwesikhathi ngoba kuchaza ukuthi akukho ukubonisana kahle nokuhlala phansi ukuhlela izinto ngokuthi kuvunyelwane ngokwesiko sazi ukuthi isilo kahle kahle isona efanele sisho usuku lapho esiyotholakala ngalo sona emcimbini yonke kuhlalwe phansi bekhona ukubonisana phakathi kwehhovisi kesilo nohhovisi kaNdunankulu wesifundazwe ukuze ngabe khona imidonsiswano esubonayo njengamanje. Lo mcimbi ubuzoqondana nosuku lomcimbi weqembu le-IFP wokuthula usomqulu ezethembiso enkundleni Moses Mabhida eThekwini. uShamasi uthi lokhu bekunenhleso ezepolitiki phakathi futhi bengaba nodlame esifundazweni iKwaZulu-Natal. Ngakolunye uhlangothi ngenza kube khona nanenhleseke yepolitiki emasehlaziya ke thina ngoba phela siyakhumbula ukuthi ngomhla ka10 kune manifesto ye-IFP lapha eMoses Mabhida manje bese futhi kuba khona uNdunankulu kaZulu ukuthi ngaphandle ukuthi uNdunankulu kaZulu uba umfundisi aphinde futhi abe seyinhlakene eziphezulu zobuholi beIFP ezoba nemanifesto ngomhla ka10. So ke sesingahlaziya sithi kungenzeka ukuthi mhlambe ke lokhu ukuthi bekhona umcimbi weKuhulumeni ngomhla ka10 kanti neIFP nemanifesto mhlambe bekungaba into yepolitiki ukuthi kugqibeke le manifesto yeIFP kugqame ukuthi uHulumeni nesilo benze umbungazo wesilo uDinuzulu. Mhlambe singabona kusuka into engajwayelekile ukuthi isifundazwe sixabana sodwa ngabantu abathi niyaphini nina lapha thina siyale abanye bathi thina siyalapha nina hambani nile bese kusuka umsindo ngalowo ndlela. Ngakho sibona ngathi kube yisu elihle ukuthi kuhlehle lo mcimbi ube ngomhla 16 lapha wonke umuntu ezobe khona nesilo sobe simelelekile nesilo sobe sikhona. Kanti uNdunankulu wesifundazwe kwaZulu-Natal noMusa Dube-Ncube ugcine lihlehlisela umhla zi-16 kuMashi lolu suku kanti uvele useqalile nesihlelo njengoba kubekwe izimbali eMgungundlovu nokuyilapho kwaboshelwa khona isilo uDinuzulu. uDube-Ncube uphinde waveza ukuthi kumele uvikelwe umlando ofana nalona. Singabantu abamnyama singamaZulu kuningi kakhulu esakufanele sizibuze ngakho uma ngabe singakwazi ukuvikela izinto zethu. Siyazibona indawo ezihlukahlukene lapho isilo esahamba khona kodwa okunye okuyingqikithi ukuthi egcineni sifundise abantu bakithi sifundise abantwana bethu ngomlando wethu ngoba uma ubheka laba ababhala imlando kusuke kungathina uma bewubhala bawubhala ngendlela abathanda ngayo basho futhi lokho okuthandwa yibona bangasho lokho okuyithina lokho kwenzeka nalokho thina esingathanda ukuthi sikusho ngomlando wethu. Lokho ke esikwenzayo ukuthi umlando wethu ungashabalala
kodwa futhi nabantwana bethu bakuthakasele ukwazi imvelaphi yethu, bakuthakasele ukwazi ukuthi okhokho bethu lapho esiqhamuka khona siqhamuka kuphi. Ezindabeni ze-1KZN kubika uThabani Maphumulo eMpangeni. Kubambezelekile ukuvela kokuqala enkantolo kwabasolwa abathathu okubalwa phakathi nonobhala we-ANC eThekwini uMusa Nciki ababoshwe emva kokwephula kwemithetho ezemigwaqo okubalwa phakathi nokuhamba ngemoto engenayo number plate. Laba bavele kafushane ke enkantolo kaMantshi eThekwini KwaZulu-Natal namuhla. Lokho kubambezeleka bekumayelana nokuthi ummeli wabasolwa uPhilani Mkhize ubephikisana nokuthi abezindaba bengavunyelwa ukuthwebula nokuqopha abasolwa, athi izizathu ezibhalwe kwizicelo zizwakala ziyimelana nomuntu oyedwa okuwumsolwa wokuqala uMusa Nciki, kodwa emva kokuthi uMantla lezi zinhlangothi zombili nohlangothi lombuso ubese egunyaza bezindaba ukuthi bathwebule baphinde baqophe. Laba bobathathu baboshwe izolo eMhlanga, kanti baphinde batholakala behamba ngezimoto ezimbili ezingenawo ama-number plate. Umsolwa wesithathu yena uvele yedwa kwenye inkantolo. Amanye amacala babekelwe abasolwa ukushayela budedengu nokungayihloniphi imithetho yomgwaqo. The two accused appeared in the Durban Magistrates Court today, and they face charges of reckless driving as well as operating an unlicensed vehicle. I'm made to understand that that accused did appear in another court. However, I'm not really fully in possession of information in that regard. Ngaphakathi enkantolo bekhona namalungu ANC okhulumela ukhongolose khona esifunda iTheku eveza ukuthi banethemba lokuthi ukuboshwa kaNobhala akuzokusetshenziselwa inhlelo esithize. Siyacabanga ke ukuthi sukhongolose le nto ayizusetshenziswa noma lolu akulona uhlelo lwezepolitiki enhle seyalo nenhloso yalo ukuthi kusukelwe uNobhala ngeinsolo ngenhloso yokuthi kuthiwa akabuyele eceleni ngoba sazi ukuthi kaANC kunomgomo ekuthiwa ustep aside, because sikusho lokhu nje ukhona umuntu okade eshayela imoto oshoyo ukuthi mina kade ngishayela imoto, kodwa amaphoyisa cha ashadile noNobhala athi ngathi impela uyena uNobhala amdingayo nagcine ethi uyena umuntu okade eshayela imoto kulolu daba. Umkhize uthi kuyathusa ukuboshwa kaNobhala ekubeni onogada bakhe bakuveze kwabasobala ukuthi ibona kade beshayela. Omunye ongabasizi bakaNobhala okade emshayelela imoto ukushila emaphoyiseni ukuthi uyena okade eshayela imoto. Amaphoyisa agcizelela ukuthi akafuna umuntu okade eshayela imoto, afuna umnikazi wemoto noma umuntu okade egadiwe. Walethwa umuntu okade egadiwe. Uthe mase lethi umuntu okade egadiwe kwase kuthiwa umuntu okade egadiwe wena okade ushayela. Angazi ke noma logo is called targeting or what noma kunento enjani. Ngicabanga ukuthi izwe nani niyosiza ngoba thina mhlambe sosuke siyitolike kanti kukhona ubuhlungu esibuzwayo. Siyishiyela kunini ukuthi siyibone lento ukuthi ngabe khona into eneveza noma eveza ukuthi kuneyinhloso ezithize, kodwa sithi nje asishayele amaphoyisa izandla. Umsebenzi wabo uyababazeka mkhulu eSouth Africa ukuthi sebekwazi ukulalisa ezitoksini abantu abashaya ama robot, kunabantu abadayisa ama drugs le point, kunabantu who are busy dealing with human trafficking khona la eThekwini, kunabantu who are killing people, kunabantu who are conducting burglary, armed robbery and everything. Sinethemba ukuthi makuqala kuboshwa abantu abashaya ama robot okushuthi kubona kukhulu kuyeza kuyanyelela. Amacala laba abesehlisiselwa umhla ka-10 ku-April kuwona lonyaka ngaphandle kwebail ka-5,000 amarandi. uTebogo Sibisi kwezindaba ze-1KZNTV kuchannel 261 ngisenkantolo kaMantshi eThekwini. Ake siye etoleni nabeselo sobuye sibuye futhi nezinye zindaba. Asibongeni nabeselo siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Ubophe isifoqiyo wezezimali kwelikaMthaniya kugqama ungaxhumani kuhulumeni nowesilo kanti libambezelekile icala lomholi we-ANC. Uthwele kanzima umndeni wakaKhawula enqoleni esigodini sasemdlazo ogwino seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal njengoba bethi ke bahlushwa izilwane ezigcwele kuleli ikhaya labo. Ukhulumela lo mndeni ubabhekile Khawula uthi le nkinga iqale ngokuthi kulahle kwamakhala ekhukhwini kwaya kwanyukela ekutheni ke bepheka ukudla bese bekufica sekugcwele amanzi usawuto omningi ushukela nokunye noma kuchitheke phansi okanye kuxoveke nje. Uthi kulahleka ngisho imali izingubo zesikole zabantwana ziyadatshula kanjalo nezincwadi zabo. Ubabhekile utho kubhlungu kakhulu ukuthi ke kuvele kuvutha umlilo esikhaleni nje behlezi kushe ngisho usofa behlezi kuwona.
ubhekene nenkinga umndeni wakaKhawule ezinqoleni esigodini sasemdlazo njengoba bethi bahlushwa izilwane ezigcwele kwikhaya labo. Bathi abasakwazi ukupheka njengoba uma bephekile ukudla kuqunyela usawoti omningi, ushukela omningi okanye kuchitheke phansi. Ube eselandisa iziko lezindaba ngokwenzakalayo. Inkinga esinayo lekhaya kwaqala kumaqala nje kwalahleka amafoni, kwadlule kulahlekeni kokhiye, kuchitheka ukudla endlini, kusakazwe phansi noma uphekile ukudla kuyaxovana mhlambe kusuke iphakathi lama-spice lonke lothi iqhue ebhodweni likasawoti iqhue ebhodweni ushukela ngingabanga njalo mhlambe uphekile ebhodweni kugcwala amanzi. Makugcwala amanzi kanjalo ukudla usho usakudla so uyachitha so uyalamba nako khona. Ngenzekanga kanjalo ukudla kuyasakazeka phansi. Hamba qhamuka umlilo washa endlini vele kushe nje esithubeni ngathiwa ungaze usola ukuthi ugethe vele ushe nje kusofa edani kuhleli. Uthi kunembhalo ebhala odongeni abangayiqondi kahle. Yenzeka la ekhaya iyenzeka nakwami lapha phesheya nakumfowethu la ngezansi kwami. Into efanayo. Gcwala amanzi nje ukuthi qho kube manzi ngubo yakulala ngubo yaqoka kube manzi nje yonke into. Silala simile kanje silambile futhi. Lahleka imali uyibekile nje ndawo nathili lahleka imali uma uyabheka imali wasayibona. Hayibo yanyuke nje wabona ukuthi hayibo imali ngempela iyahamba uyazibhekaphi. Igama lomuntu esimaziyo elabhala ukuthi ufuna imali yo-2000 into ithi ngithonyiwe ubani ufuna imali yo-2000 inyanga imtshekele. Bhaliwe amagama abantu ukuthi uthe ubani lo bethi ufuna imali yo-2000 imali ayibekwe phezulu kwetafula bese siyaphuma sonke. Bese kuba khona amagama ke ibongo into eshoyo ukuthi sihlangene langani nithina esenza lento la. Ube esenxusa usizo kube laphi bendabuko okanye bezenkolo njengoba sebekhandleke kakhulu ephaketheni bethi bezama ukunqanda lento. Cela kungaba nosizo kulikhala kaKhawula. Asinamali vele asisebenza imisebenzi ethile amatohwana njengathini kodwa sikwazi ukuthi siyiphilise ngako siqhubhe impilo yephambili kodwa ke manje siphelelwa amandla ke mase sengaphezulu kwama siyacela kungaba namandla nongaba nosizo asizwele asilungisele inkinga esibhekene nayo phakathi kwaleli khaya asisenababa sisodwa noma usihola impesheni. Umelapho endabuko ube esekhipha iseluleko esiqondise kulomndeni. Kuyenzeka omunye uthothi ubekuxosha umakhelwane ekuxosha bese kungena ekhaya ngenxa yokutengatenga kwesimo somsamo kulowo mzi bese kungena kalula ngoba abanye mhlasimbe noma kuxoshiwe kodwa ngokuba idlozi listrong liyakwazi ukulwa nalowo mali ixoshe. Ngakho la umndeni besifisa ukuthi usondelane nabelaphi bendabuko ukwazi ukusizakala ngoba lento eyilwane igcine yona nemqondo yabantu uma ilokhu igidagida egcekeni. Lo mbiko benwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZNTV ngisezinqoleni. Inhlangano yabantu abangasebenza se-Richards Bay North Coast Workers Forum ibe nemasha nokuthula ibilibangise enkampanini yephepha iMondi namuhla. Inhlangano iPhondlovu ohola ke lenhlangano uthi bafuna inkampani uMondi uqala ubhekelela abantu bendawo ungathatha abantu bangaphandle. Labo abanikezele inkampani kuyinsuku eziyisikhombisa ukuba uphendule ukuhlula izikhalazo zayo. Abephume ngokuthi lawa amalungu enhlangano abantu abangasebenzi ase-Richards Bay enyakathoni likaMthaniya eNorth Coast Workers Forum kwimasha nokuthula lapho ke bebehambise khona uhlu lwezikhalazo zabo. Le mashi ke besuka eRichards Bay kwezinye zezikhalazo zabo ukuqasha kwabantu bokufika kuncishwa bendawo amathuba omsebenzi. Ohola lenhlangano uthi kwalonyaka kwehlukile kunakwemenye iminyaka njengoba befuna uMondi ukuthi athi kukumisa kancane ishat anduba ke kuqeqeshwa abantu bendawo ukuze nabo bekwazi kuba ingxenye yalomsebenzi osokwenziwa. Kodwa ibihlukileke eyalesi sikhathi besizothi kuMondi kule shat yalonyaka besinesicelo sokuthi eyimisi ishat ezisinikeza isiqiniseko sokuthi ubatrainile nabantu belocal bangaka abantu belocal abatrainiwe ukuze bekwazi ukuparticipate kule shat ela kulonyaka. Okunye abakhala ngakho ukuxoshwa kwabashayeli abangama-20 ngonyaka wedlule. Kube khona ukuxoshwa kodriver abawu-22 ngoMay last year kade kufika inkampani ezintsha ze-transport sihlalile ke noMondi sicela ukuthi bebaqashe laba bantu back ngoba abantu belocal then ukubuyisa odriver from Joburg u-arrogant ngaleyo ndlela leyo Mondi uzosiphoqa ukuthi simashe. Kube nzima ke nakhona ke ukuthola into ukuthi size la
just because even umasipala wethu does not see the need ukuthi abantu belocal beqashwe. Uma silwa kanje silwela abantu belocal umasipala usibiza ama-thugs, usibiza ngemafia, usithreatenisha ngokuthi siboshwe, but we are here and we will not stop. Bakhala ke nangokuthi lezi inkampani sisebenzela ke emhlabeni wamakhosi kodwa abantu kuyibona ngabahlomula abatholi lutho. Mina ke kubhlungu kakhulu kimi ngoba kunethuna lakithi la ngaphakathi okufanele ukuthi mangingena khona kufanele kufunwe ipermit. Ngicabanga ukuthi uyazi thina abantu abamnyama ngokosiko lethu kuye kuhambe lapho kufanele ngize ethuneni lakithi ngizosho engikushoyo. Kodwa uma kufanele ngingene la kufuneka opermit nani uyabona into ebhlungu kakhulu leyo. And the worst part akekho umuntu wakithi osebenza la. Laba ke babese bedlulisela uhlu lwesikhalazo zabo kulo ke obuzomele lenkampani uMondi babese benqumela lenkampani kukwayekade ukuthi ke uphendula izisuku eziyisikhombisa zingakapheli. Soyenza yonke imizamo ukuthi samuphendula within 7 days. Kzn.Ibhixene mina ngengosamngeliso Nqulunga Richards Bay. Bawubeka njengomasipala obhekelela kakhulu imfuno zomphakathi notakula abantu la umasipala wasemsinga. Lokhu kuzemva kuba ke miyalo masipala udokotela uFelenkosi Sikhakhane ehambele kumphakathi kwa10 lapho bevule khona ke izindlu ezine ngokusemthethweni. Lo masipala uveza ukuba nako bakungesi umsebenzi womasipala wasekhaya lona kepha khona ke imizi edinga usizo oluphuthumayo. Awushayile izandla amalungu omphakathi wa10 umsebenzi womasipala umsinga owakhiwa kwezindlu ezingamagumbi amabili ezakhelwe imindeni yantulayo. Umasipala wasemsinga ungisize kakhulu mina ngihluphekile. Ngiwelwe yindlu idilizwe izimvula. Ngingazi ukuthi ngizolala laphi. Kodwa ngesimo sokuthi kwafika umasipala wasemsinga wangisiza kakhulu wangakhela indlu kunamhlanje ngikhululekile anginethi ngilala endlini. Ngibona nginazo zonke izinto ngoba indlu yokulala iyona eyisabelo sokuqala empilweni yomuntu. Ngendlela engijabule ngayo ngijabule kakhulu ngendlela akangisize ngayo ukhansela ubaba uDumakude ne-ward committee nomphakathi nemeya ubaba uSikhakhane. Ngendlela engijabule ngayo angazi ukuthi ngabonga ngithini. Namhlanje ngathi ngizelwe kabusha ngoba ngangizibuke ngathi ngishaye umhlaba ngesikhathi ngingazi ukuthi ngizolala lapha indlu yami iwile iyodwa. Umeya womasipala umsinga udokotela uFelenkosi Sikhakhane uthi nakuba ngesiwe umsebenzi womasipala wasekhaya lona kepha bakwazi ukuyekelela imiphakathi ihleli izindlini ezibucayi. Kusileke nje sesihambele imizi emine siyobona izindlu ezo 2 rooms ezakhiwe umkhandlu wasemsinga. Kuyathokozisa nje ukubona abantu bejabule ngempela futhi ngiyawabonga amakhansela ngoba wonke amawadi esiwahambayo akukho la ikhansela likhomba umuzi nje ngokuthanda kwalo. Kodwa ngempela ufika ubonele na ukuthi bekufanele lapha ukuba babakhombe laba ukuba bacoshe ukuba babe ama rooms amabili nje abazoba nawo. Siyazi ke emsakazi phela ukuthi akuwona ngempela umsebenzi lo esijajwa ngawo umsebenzi wezindlu ngoba ukhona phela umnyango oqondene nezindlu. Kodwa ngesikhathi sisawulindile nezicelo sifakile zikhona ebhekene nezindlu. Kodwa sesiye siboneke ukuthi nathi singehlale sithi dekle sibuka abantu bakithi behleze endaweni impela ezisabekayo ngakho ke bese siyalekelela. Khona manjalo uphinde wagcizelela ukuba lokwakhiwa kwezindlu kuyawavula amathuba omsebenzi ikakhulukazi entsheni yasemsinga. Njengoba usushilo dadewethu sinaka kakhulu yona intsha ukuthi phela ngoba ikusasa labo liselide. Ibona esithuma ngabe yakhiwa leyo ndlu yakhiwayo sikhuthaza usonkontraka ukuthi aqhasha kabaqhashayo kodwa kube yilabo baseneminyakana esemncane sazokhula phambili. Hayi thina sesibadala kulungile nje sobuye sibonakale uma izinto zethu zihamba kahle. Kodwa kulokhu impela siyaqinisele kakhulu ukuthi akube abantu abasebasha ngoba phela inkunzi sematholeni ithemba lethu nje lonke lisho lokho. Thobe kadladla ezindabeni ze1KZNTV emsinga.
Ake siphinde seyitolweni nebeselo sobuye sibuye futhi nezinye zeindaba. Asibongeni nebeselo siphinde sinamukele futhi kweindaba zethu ze1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Ubophe isifoxiyo wezezimali kwelikaMthaniya kugqama ungaxhumani kuhulumeni nowesilo kanti libambezelekile icala lomholi weANC. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.85 maqhathiswa nedola laseMelika bengu-20.55 kwi-euro yase-Europe bengu-24 maqhathiswa nopondo waseBrithani. Intengo yegolide yona ingu-$2,155.95 ounce kuthi intengo yoil ongahluziwe yona bengu-$82.96 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu labafana besithende iLamontville Golden Arrows eliqinisekisile ukuthi usefikile kulona lo bekade sanda nakumemezelo kwesula kwakhe kubene ngumqeqeshi weMorocco Swallows inyoni zaseDube uSteve Mphathi Khompela. Leli qembu libhedela izinto omuva njengaphansi komqeqeshi osabambile uMabhudi Kenyeza njengoba lehlule imidlalo eli-10 yonke ilandelana. Khompela kamusha ke leli qembu laseThekwini njengoba waliqeqesha kusukela ngonyaka u2019 kuya ku2020 kanti useka wasebenza nakwamanye amaqembu amakhulu kulelo kubalwa kwiKaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns, Bloemfontein Celtic, Maritzburg United, Free State Stars, Platinum Stars kanye namanye. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha ushubuhanguhangu washisa ikhotha zasedlebe kokoshane esemabedlana okamzimba umntwana nethimba lonke nje leindaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.